ingcwele benkosi enkulu unyuzi lwezulu. Amen. Batana benkosi, ngiyafisa uba ngikhuleke esihlalweni esiyingcwele senkosi engiyikhonzayo nengisuka kuyo, nengicele kuyo ukuthi inkosi namhlanje ngikhulekela nkosi uba ngibe lapha ezweni lakithi, ethempeleni, ethembeni namabandla ezwe lakithi. Amen. Batana benkosi, ngisuka kuNkulunkulu owumnikazi wemphefumulo, ngisuka kumthando wezoni, ngisuka kumgono wey'ntandane ney'nkedama, ngisuka kuNkulunkulu ongabheki isici kumuntu, kodwa bonke abantu uma befika kuye bonke bayefana. Ngisuka kuNkulunkulu ogada imizi yabafelokazi ney'ntandane, ngisuka ethembeni eliphelele bangcwele. Wathi uNkulunkulu, mfundisi, hamba nenkosi, nami ngizobe ngikhona. Amen. Nazothi ayingcwele, ngibonge kubaba uSigananda okade esifundela incwadi yomthetho, ngoba ubaba mkhulu wamsa lo mthetho ukuthi kuyawuthi njalo uma kuyisabatha amaNazaretha ayifunde le ncwadi. Ngiyakhumbula-ke ithi inkosi, angazi noma abantu bayezwisisa le ncwadi, sengizocela intombela ayifunde kahle angayinenhle. Ithi-ke ngoba ma abantu beyifunda le ncwadi benza umlolozela bengawezwa amazwi asho, iyamhlupha umuntu uma esefika ethuneni le ndaba. Nathi ayingcwele lapha simenywe inkosi yesabatha, simenywe uNkulunkulu. Mhlampe uma ungabanga nenhlanhla, kuyenzeka umuntu ma esemhlabeni ehlele ukuthi mhlampe abe nendoda esebenzayo ney'ngane yisebenze zimakhele umuzi omusha, adle nje kahle, angakudli nokudla okubanda, ahamba ayopitshisa i-microwave. Uyavama-ke lo muntu noma kuxoxwa indaba kaShemba akayizwisisi kahle. Omunye umuntu indaba kaShemba uqala ukuyibona ngoba esese-ICU, sekuthiwa namhlanje umlenze wakho uyonqunywa, sekuthiwa omunye izinto zakho kayisebenzi.